Kanzamathongo, ngiyanamukela kuMakhosonke TV. Ngicela ukuthi uma nifuna ukuthola amanye amavidiyo osesemusha, asubscribe phakathi kwekhaya, ulike, follow, ushare. Niyakwazi nokukhomenta Nkanzethongo nena enifuna ukushiya umlayezo lapha kuma-comment section. But umkhulu ayekho mningi lapho ngoba ifoni buya ngayithintathindi. Kodwa kubalulekile nakhona uma nidinga ukubuza ezinye izinto lapha comment section, you can do that. Ukuthi ubhala ama-message lapha comment section so that I can find time and attend those comments ngaleso sikhathi lezo, because phela umuntu obhizi kakhulu. Nkanzethongo, namhlanje ngizokhuluma ngesithunywa, isithunywa esihamba namanzi. Ngizongeke ngithinte amanzi omfula okuyi-River Jordan. Kufanele ngiyithinte lento, kufanele ngiyijulele. Nkanzethongo, nikhumbule ukuthi la maklasi lawa amaklasi asekhaya engiwachaza ngendlela yasekhaya, ngobukhosi basekhaya. Omunye umuntu uyinkosi kubo, uyinkosi ngakubo, uyinkosi la ebekwe khona amakhosi akubo, right? La kule channel ngiyinkosi yala kule channel. Ngeke ngizwe ngenye inkosi ukuthi ngenze njani. Ngiyinkosi yakule channel engazibekile, ebekwe amathongo, ebekwe amakhosi ngoba phela ngibathwa amakhosi. Ngifuna ukubeka kahle la kuwe, kungene la kungaphumi ngala, wazi ukuthi udila nobani. Ngiyinkosi la kobaba mkhulu, kodwa ngibekwe yibona ukuthi ngibe inkosi yala ekhaya. Ngizokwenza izinto ngendlela yala kulomsamo la ohlambulukile. Nkanzethongo, angeke ngithinde lutho abulujulile onamandla angaka. Namhlanje umkhulu azokhuluma ngesithunywa namanzi, right? Amanzi ayinto ejule kakhulu Nkanzethongo. Umkhulu uhleze echaza lapha kunini ukuthi amanzi, when I speak about water, I'm not speaking about the tap water. I'm a spiritual man. I invite spiritual people to interact la. Nkanzomsamo, amanzi ayimpilo, water is life. Amanzi futhi aphinde abulale, akwenza kokubili, right? Amanzi aletha ukuphila kithi thina abantu, aphinde abe ukuphila phezu kwemvelo. Iy'lwane zaNkulunkulu ziphuza lamanzi, ezinye aziwaphuzi, ihlala khona emanzini. Njengalezi ezikwazi ukuhamba emhlabeni, ezinye zihlala ngaphansi kwamanzi. Once zaphuma ngaphansi kwamanzi, impilo isiphelile. Ufishi nje awukwazi ukuhlala ngaphandle. Uyayizwa indaba? Iphube silihambelana nankinga, kodwa liyangena emanzini liyophuza liphume lihambe. Aninankinga nencane. Amanzi, bheka amanzi, amanzi ayabulala, ayaphilisa. But my topic is just based kwisithunywa nalamanzi. Okay, ake ngiqale la ngoba ngiyazi nidideke nina. Kuthiwa ke na, in the beginning was a word, and the word was God, and the word was with God, right? Yizwi lelo. Now kuthiwa ke na, with his tongue, ngolimi lakhe wadala, he created ngolimi lakhe. A creator in earth and heaven. Wathini? What let there be? With his tongue, with his word, what let there be? What let there be? Stone, let there be light, let there be rock, let there be trees, let there be grass. Washo into eningi ezidala ngani? Ngezwi lakhe, right? Ngezwi lakhe. But when it comes to you and me, wasikhanda ngezandla zakhe, right? Esenza ngomfaniso wakhe. Angikho kakhulu lapho Nkanzethongo. Kukhona into eyenzeka la. I've never seen ukuthi amanzi were created. Water was not created. Water was already there. It was never been created. It was never created. It is written. It was never created. Water was already there. Now, listen how deep this thing is. Amanzi, khumbula, they are not created. Remember ke manje, amanzi, uNkulunkulu, uJesu, abantu. Amanzi, uNkulunkulu, uJesu, amanzi, abantu. Ngifuna ukukhuluma ngendlela yasekhaya ngoba phela mina angibhali phansi ngithi mangizokhuluma ngiyinkosi, ispeech ngiyasisho nje ngendlela yami. Now ngifuna uyibhenga le shape. Emanzini
kukhona imoya emibi, dark spirit. Ama-dark spirit, kunama-dark spirit asemanzini, awabekiwe umuntu, akhona ayimvelo. Akhona imvelo, angisho umuntu. I'm speaking about dark spirits, not a person, a flesh like me. I'm flesh mina. But ngisho lapha emanzini kukhona ama-dark spirits. Ama-dark spirit and the good spirit, lawa asebenza ngokukhanya. Kukhona ama-spirit of living water laphaya. Kukhona ama-spirit of dead waters. Le moya le esemanzini esebenza ngobumnyama, kube khona imoya esemanzini esenza ngokukhanya. Amanzi lawo ngizostika kakhulu kumfula okuyi-River Jordan. Umfula uyi-doorway la kuhlangana khona umuntu, imvelo noNkulunkulu. uNkulunkulu, imvelo, umuntu, noma uNkulunkulu, umuntu, imvelo. Ungakuhlukanisa nje kuhlukanisa ngayo. Ngizokwenza ngendlela yasekhaya. Ngifuna ubuye lana manje. Ingilosi noma isithunywa uma siza kuwe, asisuka phansi sisuka phezulu. Isithunywa usiphakamisi, siyadilika. Ngizokhuluma isithunywa namhlanje. Isithunywa asiphakamisi, iphutha leli silenzayo sonke futhi nami including me. Isithunywa usiphakamisi, kufanele sehle isithunywa. Sikususela lokho ku-the creator, kumvelinqangi. Sikususela kwindoda enkulu ukuthi isithunywa siyehla, siyadilika kumuntu. Right? Now uNkulunkulu ngobuchule bakhe, okuNkulunkulu wethu, okuNkulunkulu wamathongo, mubheka amanzi ngendlela awasebenzisa ngayo, aba amanzi okwenza ukuthi yena emkhulu eNkulunkulu, the creator of all, eyi-creator, kodwa wakhanda ukuthi la manzi uzowasebenzisa, maye wasebenzisa la manzi uzomdinga umuntu ophile enyameni ukuze la manzi asebenzele yena. Right? Manje uNkulunkulu ngobuchule bakhe usehamba ebheka umuntu ophile enyameni ozokwazi ukusebenzisa umoya, ngithe kunomoya onjani emanzini, ozokwazi ukusebenzisa lo moya okukhanya, lo wesibano lapha emanzini, ukuze kusizeke bani? Kusizeke indodana yakhe le ewubani? EuJesu. Ngoba uJesu indodana yabani? kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngobuchule bakhe nangamandla akhe wahamba wayokhuluma noJohn the Baptist. Ngizocela ungibhabhatisele indodana yami, izofika lapha emanzini noma izofika emanzini, ungibhabhatisele yona. Right? Yingakho wabona uJohn the Baptist eyobhabhatisa uJesu okuyindodana kaNkulunkulu. Right? uNkulunkulu wasebenzisa uJohn the Baptist ukuthi asebenzise ini? I-spirit of the living water, umoya wasemanzini wokuphila, ukuthi asebenzise wona ukuthi ekwazi ukuthi ebhabhadise indodana yakhe. And into efika imangaze, wathi ke embhabhadisa, ebhabhadisa uJesu, kwadilika izwi lathi lena indodana yami ngisikhanya ngayo. Usemanzini, hayi olwandle, ngikhuluma ngomfula, i-River Jordan. Kwadilika izwi, zange likhuphuke, ladilika phezulu njengejuba, lehlela la kuyena lathi le indodana yami engisikhanya ngayo. Yayizweni indaba. Emanzini ukhona ukuhlangana kwethongo, ukuhlangana komuntu ne-creator, nomdali wezwe nomhlaba, ukuhlangana nesithunywa. Yayizwe indaba. Manje ukubeni kena uJohn the Baptist wayesebenzisa the spirit of dead waters, kwakuzoba njani? Wayezoba yini uJesu? Ngobuchule baNkulunkulu, with all his mighty, waba nobuchule wabheka ukuthi ukhona umuntu ophile enyameni efuna ngimsebenzise. But lo muntu loyo usebenzisa umoya wami okuyi-spirit of living water yasemanzini ezenomvelinqangi. Ukhona uzokwazi ukudilika lo moya. uNkulunkulu uyabadinga abantu bakhe ukuze asize abantu bakhe. uNkulunkulu usidinga sonke futhi uzosisebenzisa ngendlela ezihlukene ezingafani. Wasebenzisa uJohn the Baptist ukuthi indodana yakhe ikhulume naye. And okumangazayo, it was the first time isithunywa sidilika kuJesu. It was the first time ingilosi idilika ikhuluma noJesu. Ingilosi kaNkulunkulu idilika izokhuluma. What it was the first time. Shuthi into ofuna uyenze, amanzi ayi-doorway,
akuxhumanisa nabadala, amanzi akuxhumanisa nesithunywa sakho ngoba phela kufanele sidilike phezulu sehle size kuwena. Niyayizwa indaba? Isithunywa siyadilika kumuntu emanzini. Niyayizwa? Awusikhuphuli isithunywa, siyehla. Kodwa manje ufuna ubheke lezi zinto lezi ukuthi lo muntu osemanzini usebenzisa umuphi umoya, ngoba i-creator phela uyawazi umoya wakhe, imoya wayikhanda yonke i-creator. Lo muntu-ke lona okuhambisa emanzini usenza muphi umoya, and wakhuluma naye lapha indodana yami engisiqhenya ngayo, wakhuluma naye. What was the first time akhuluma naye? Amanzi ayidowe ayabulala. What if wayesebenzisa the spirit of dead waters? Kwakuzoba njani? Mhlawumbe ngaba sinayo indodana kaJesu noma indodana kaNkulunkulu, mhlawumbe ngaba sinayo. It's very important ukuhanjiswa umuntu onenhlolo yamoya osebenzisa amanzi okuphila emanzini. Amanzi khumbula kunama dark spirit, kunama good spirit, bad spirit and good spirit, but there are too much dark spirit emanzini. There are imoya emihle ehlambulukile ezingokhanya. Manje ngane zethongo kuyathusa mawumelaphi uhambisa umuntu emanzini kungakhulumi lutho, kungenzeki lutho. Angisho ukuthi ngingcwele, cha, mawuyisa umuntu emanzini usebenzisa muphi umoya, uzuye emanzini nje imuphi umoya osebenzayo. Ngofuna phela usenze umoya wokuphila wasemanzini, umoya wokuphila wasemanzini, the river Jordan, ufuna usemse wona khona kuzokwazi idalwa noma okhokho bakhulume nalo muntu osukumlethe emanzini. Mabe ungawusebenzisi lo moya umelaphi, umoya wokuphila wasemanzini, umphilisa kanjani umuntu, sokhuluma kanjani isithunywa sakhe? Uyisa umuntu emanzini, umuntu ithongo lakhe alikhulumi naye, akwenzeki lutho. There's no shift in the body. Ngofuna kube ne shift ukuthi sesemanzini, and i shift yakho ukuthi uhanjiswa ubani umfake lapho, ilele lapho, ubani okufaka emanzini. Kufanele kube ne shift kamoya, kufanele kube khona ingilosi ezodilika ingene emzimbeni wakho ikhulume nawe. Lo muntu lo ufuneka abe nomoya wokuphila wasemanzini, angazi bathathaphi, ngoba abantu abaningi benza imikhuba emanzini. Amanzi ayabulala umuntu. That is why kukhona umuntu ohambisa abantu emanzini bafike bashone bonke. We've heard on the newspapers, on the televisions, ukuthi khona umuntu omelaphi noma abantu ababelaphi bafe bahambisa abantu emanzini bashona bonke bagwilize. Umfundisi highly anointed eyokhulekela abantu emanzini to lay a hand, umfundisi they thrown bahambe namanzi bonke. Umfundisi highly anointed, angithi phela he's being anointed by his God, wahamba emanzini, wahamba namanzi. Usebenzisa muphi umoya emanzini? Remember, moya emanzini uziyela wena, akungenze ungabuyi noma kuthiwa uthunyiwe, nakhona ufuna ukubhekisisa. Amanzi ayabulala, ngihlezi ngikhulu entshela ngendlela ayingozi ngayo. Mangithi ayabulala, kukhona imoya lapha esenza ukubumnyama. Angikhulumi ngomuntu, khona umoya osemanzini. Okay, never mind indaba yomuntu oyokufaka emanzini. Beke eceleni uNkulunkulu the creator, beke eceleni isithunywa. Ngidila nawe wena namanzi, uhambe manje emanzini. Ngithi mina kwemanzini kunama dark spirit asemanzini, dark spirit asemanzini asebenza senza ngamanzi, dark spirit. Ungathi unyethela uze kuhlasa umuntu umzimba, ugwilike lapho ushone lapho uhambe. Kunenyoka laphana ezinzima, esingathi inyoka ezikhona ezimbi nezinto ezisebenza ngokhana obumnyama. Imvelo iyodwa iyabulala. Inkamba phansi, mathe nje ubona inkamba phansi emanzini, ushawa uvalo uheqo uvalo, ungashona ushone lapho. Cause imoya laphana, they are too powerful for us. As us people, it's very difficult to deal namanzi, to deal with waters. Cause the moya lapha emanzini, are not people. Those are the spirits of the waters. They are very highly powerful. Moya lapha ya. You be careful moya emanzini noma uhanjiswa emanzini. But you cannot just go for your own emanzini. It's too much dangerous. I don't want you to go emanzini ngoba uzoba nenkinga.
You may be lucky and come back. Asazi ngokulandelayo. Ngisho mina mase ngizokhula emanzini noma ngisuka endlini. Mina vele sengaba lapha abadala ngiyasebenza ngabo. But nangiye emanzini ngishaya uvalo. Hayi ngoba naku ngingawa understand namanzi. Ngicelile yini? Ukuthi ngiyasebenza bangithuma ukuthi ngiye emanzini akusho ukuthi ufune ngiye noma inini. Ngicelile ngiye emanzini. And lapha ya uJesu wayekhuluma uNkulunkulu wayekhuluma nendodana yakhe emanzini ngesikhathi ayecele ngaso ngoba akayanga njalo uJesu emanzini. Kwanesikhathi ayangaso yokukhuluma naye. Ngisho uqala ukukhuluma naye. Engabe kwakuyisiphi leso sikhathi. Bengizokhuluma ngamanzi. Amanzi abalekile wabhekisise ngehlo lesithathu. Noma umelaphi noma ungeyena umelaphi. Amanzi ayingozi, ayaphilisa, ayabulala. Bhekisisa manje ukuthi emanzini uyakona amanzi anjani. And by the way, ungazami ukuzifaka emanzini amaningi. Azofika xake lapha ya. Ngene emanzini amancane uma ucele bakutshele ukuthi ungene emanzini kanjani. Ulandele umoya wakho ngoba umoya wakho uyona ozokulida uzokutshela buhlehla buya ngala. Kanti sudozwa isithunywa ukuthi sikhona ukufo khona. Sifuna ube careful ke manje. Amanzi ayahlanganisa idalwa, amanzi aphakamisa isimo samandla sekhaya, amanzi ayakwazi ukudiliza isithunywa kuwena, amanzi uyakwazi ukuthola impilo, uyakwazi ukuthola amandla, amanzi ukwazi ukuhlana nethongo lakini, ukwazi ukuhlana nedlozi elikhulu lakini. Amanzi ahlanganisa nje into eziningi zedlozi. Okay, into eningi zinqotshwa lapha ya, izimpi zinqotshwa lapha, inkinga zibekwa khona, yonke into ibekwa lapha ya. Niyakwazi futhi ukukhipha izinto ezimbi zihambe namanzi. Alright? So kubalekile ngane zomsamo, imapha amanzi owasebenzisayo. Okay? Kulungile ngane zethongo, umkhulu ngithatha ngabeke lokho njengamanje. Isithunywa, the creator, Jesu, umuntu. So kufanele kube khona amanzi, the creator, umuntu. Umuntu ozokufaka emanzini, wena nawe isiguli. Umuntu ozokufaka emanzini, isiguli, the creator, isithunywa, uNkulunkulu. Xumanani. Mangenzekanga lokho lo Trinity, forget it, akukho njalo. Ngiyabonga ngane zothongo. Lokho ngichazayo ukwembulelwa kwakithi njengenkosi yasekhaya. Embathwe amakhosi asekhaya. Right? Angihlangani Nkosi yami ngempela ukuthi wena into zakini uchaza kanjani, futhi angihlangani ngempela, futhi I don't care. Ngizochaza kwasekhaya ngendlela yasekhaya, ngobuchule basekhaya. Ngoba phela ngiyinkosi namakhosi. Akwande ngane zethongo. Ngiyabonga.